Yes, Jesus. Bafiki loba libawa. Bafiko dako libawa. Usami esimabali. Ulomanda kawakamila. Wadalila mani. Manda usiku. Unyaka wokufa kwenkosi ukuziya. Ngabona Jehova. Ehlezi esihlalweni sakhe sobukhosi. Sila wengubo yakhe ugcwalisa ithempeli. Phezu kwakhe kwakukhosela. Elinye lafeza kwelinye lathi ungcwele. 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 Ungcwele bakho befile njengamanje phakathi kwethu. Uyigunya elikhethekile ukuthi ubungcwele baJehova obungcwelisa ingunaphakade befile baba nathi njengamanje ukuze singcwelise sisaxhumana nawe wethu. Izwi lakho lithi uma sihluleka ukudumisa inyoni zezulu namatshe ayomemeza igama lakho. Wethu sithi njengamanje asiyuvuma inyoni zezulu namatshe adumise ndawonye. Sizokudumisa imihla ngemihla sahambe emhlabeni sizolumemeza igama lakho. Asikuzi ngendaba sikubona impilweni yethu. Usigcinile Nkosi isikhulu ontanga yethu abasekho badlulile emhlabeni baphele esonweni. Wasimisa wanqaba nathi usathane esikhulu. Abanye babulawa utshwala, abanye babulawa izifo. Thina kodwa Nkosi wasihlenga. Ufike ikhukhula eThekwini abantu bafa. Thina sisamile. Abantu bafa sibona. Ufike iCovid. Yabulala amanga yabantu. Thina namanje sisekhona. Umusa wakho uyisimanga. Asokwanele. Asiyuvuma amatshe nenyoni zezulu zibabaze igama lakho endaweni yethu. Sizokwenza thina Lord. We will not let the rock worship in our place. Asiyuvuma. You alone are God, there's no other. Sibeke isitini sokuqala kuleli bandla bathi ngeke libe. Lithe maliphela libe bathi akekho umuntu oyofika. Sebevala bazama ukuqalazisa ukuba yakhula asiyuvuma inyoni zezulu namatshe yabonga igama lakho.
endlini kaJehova njengamanje. Bingelela obaba. Bingelela intombi nensizwa. Nezingane egameni likaJesu. Igama lami ngumthobiswa kaZondi. Ngisindisiwe. Amen. Ngizalelwe khona la eNtshongweni. Ngizalwa intombi yakamtshali. Insizwa kaZondi. Khona la. Almost 50 years ago now. uNkulunkulu sasigcinile siyabonga. Amen. Sibonga kakhulu bazalwane, sibonge ne-worship team. Sibusisile kakhulu. Kuyangithokozisa ukubona nje nosisibuye usekhona sekumama manje. Kade ngibala nje ukuthi nosisi usebekwi-worship team for 30 years manje. Ningi leminyaka sebekhule bazibashada baney'ngane losesemile la ku-worship team. Siyabonga. Bazalwane ake ngisho-ke ngoba ibalulekile lento. Uyabona angifuni kuthiwe abangazi umfundisi bangaze bathi awuNkosi yami umphumali manje siyasiphinda futhi lokho. Uthi kwenze njani manje abasazwani nekhaya cha ayikuhle zonke izinto zinhle ekhaya. Bazalwane uthe noma ngisuke endlini wathi ngimkhonzele kakhulu bazalwane ngisho ukuthi befisa ukuba khona. Kodwa khona into esambambile umatasa kakhulu ngoba besifika nje la izolo eKZN manje satatazela silungisa izinto kuloya muzi. Umuzi ungahlali umuntu eziningi izinto ey'buye edinga ukulungiswa. Kodwa uyaphila-ke umngani Shem. Samthanda nje. Umaye naye Shem yazi kahle mengisuka la nje mfundisi kumele ngidlulekela uyaphila. Angakamboni-ke naye lo ngifikile la kodwa ngizodlulekela ngimbone. Naye uthe ngimdluliselile ukuthi zakhe ezinhle bazalwane. Uyaphila umntana uNkulunkulu samgcinile. Uguga-ke nje uguga kubalekelwa amanye uhlale uyisho le ndaba. Kade uma ungishiya ngeminyaka ewu-19 so akamdala kakhulu. Njalo ngithi bengimbona ukuthi hey nami umuntu eguga phambi kwami ngibona ukuthi hayi nami bangabe phela sesiney'ngane esenyuvesi bakithi sibadala. Ndiye ngithuke mabe ngithi umuntu wesisi athina baba bona nempala. Hayi sengivele ngizama ukuyijwayeza-ke manje mengifike eShoprite. Hayi mntanami ngifakele lapho leyo ngoba vele mengeke ngathi sisi noma ngathi umuntu uzothi baba. Ubona lapho ukuthi hayi sukhulile. Enkampanini-ke mfundisi cha i-COVID yasishaya. Besinabantu aba-650 abebesebenzela zonke iy'nkampani zami zihlangene. Bekumele sidilize abanye ngoba izinto ayihambanga. I-COVID yasishaya impela nje. Ngicabanga ukuthi sebesele bawu-250 manje. Khona iy'nkampani nje still ezisabheka mfundisi. Kodwa uNkulunkulu siyamthemba. Ngithi uJehova before abe uJayi. So mangabe ukuthi simemeza si Jehova Jire provide. Mangabe ukuthi asikakayiboni provision akaye kuba uJehova. Amen. Yes. Amen. uJehova before abe uRafa. Mangabe ukuthi thakathaka emzimbeni akasuki noma sikhuleka akaye kuba uJehova. Amen. So kunjalo uJehova unamandla siyamthemba zonke izinto futhi
zizolo. Ngithi ngisho lento bazalwane khona nizokwazi at least a little bit about me. Ngikwazi ukurelate. Yeah. Unzima ukurelate nomuntu okhuluma izinto kodwa ucabanga ukuthi abazazi nalezi inkinga esibhekene nazo. Uyiphilela nje impilo perfect somewhere unayo life empilweni. Ithina nje esibhekene nobunzima la. Akayazi impilo so kulula vele ukuthi akhulume ngaleyo. Ukhuluma kanjani ngokuthi uNkulunkulu uzomthemba kunzima, umzima ungabazi. Usho kanjani kuyabekezela emshadweni ungashadile. Umzima ukhuluma ngabantu ongayazi. Jesu ayikho into ayikhuluma engadlulanga kuyo. Umyalezo wami namhlanje umfundisi ukhuluma ngendodana yomuntu. Ngitheme ngicabanga ukuthi uzokhuluma ngani ngasengithi konje it's women's month. So ake ngikhulume something about women. Lento of women kade ngikhuleka uNkulunkulu wayibeka nje ephefumulweni wami engizofisa ukuthi ke sithi ukukhuluma ngayo kancane namhlanje. So if I were to title my message to say the son of man and the women in his life. Amen. Indodana yomuntu nabantu besifazane empilweni yakhe. Uzocela sifunde mangabe kukhona uneBhayibheli lezulu angifundele. UDaniel 7 verse 30. Daniel chapter 7 verse 13. Ngabona emibonweni ebusuku. Bheka kwafika namafu ezulu onjengendodana yomuntu. Yafika komdala wezinsuku yasondezwa phambi kwakhe. Verse 14. Yanikwa ukubusa nobukhosi nombuso ukuze bonke abantu nezizwe nezilimi bayikhonze. Ukubusa kwayo kungukubusa okuphakade okungayikudlula nombuso wayo yiwo ongayikuchithwa. Hallelujah. Nkosi mina ngimla wenzokhuluma isimiyalezo ofuna abantwana bawo. Ngazi kahle ukuthi angifanele ukubala kodwa Nkosi ngithi kwenzeke njengentando yakho. Nkosi abantwana bakho bawuzwe imiyalezo ofisa bawuzwe namhlanje egameni likaJesu. Indodana yomuntu. So indaba yendodana yomuntu iqale lapha. Iqale uDaniel ebona umbono ebusuku. Wabona indodana yomuntu ehle emafini. Yanikeza ubukhosi. Yanikeza inkazimulo. Yanikeza ukubusa. Ukubusa kwayo wasalinguna phakathi. uJesu ke bazalwane mangabe eyibizele uJesu uthi uyindodana yomuntu. Amen. Mangabe ukhumbula ngaso sonke isikhathi athi indodana yomuntu ilingiwe. Indodana yomuntu izodlula esikhathini esinzima. Indodana yomuntu ayinayo indawo yokufihla ikhanda. Indodana yomuntu, indodana yomuntu. Bathi wena indodana kaNkulunkulu na uthi indodana yomuntu yebo. Inkazimulo kaNkulunkulu iyofika yehlele indodana yomuntu. Yini uJesu ayise indodana yomuntu ngakho. Mangabe uchecka uzothola ukuthi igama elithi indodana yomuntu kwiTestament elisha limenshinwe 88 times.
amashumi ayisikhombisa ayisishiyagalombili nesishiyagalombili. So 88 times kumenshina indodana yomuntu. uJesu ubeyibiza ngendodana yomuntu because abantu iyona nto abebezoyi-understand. Iyona nto ebebezoyenza, abebezokwenza bazi ukuthi uJesu uwumuntu njengathi. Ukuthi uJesu uyalingwa njengathi. Ukuthi uJesu uyalamba njengathi. Yonke into yasenyameni eyenzekayo uzubuhlungu njengathi. Enyameni nasenhliziyweni. Ingakho ethi kwakukhona uJohane engaphuzi, engadli, edla amaqhwa. Naba nenkinga. Naye indodana yomuntu ihlala nani etafuleni. Idla nani, iphuze nani, nisenenkinga. Ngoba uJesu ukuba indodana yomuntu was his calling. So ukuze si-understand ukuthi lo ndodana womuntu uqhamukaphi, kumele sikhumbule ukuthi umuntu wokuqala wenziwa kanjani. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathatha inhlabathi wayimanzisa wabumba uAdamu. Amen. Emva kwalokho uNkulunkulu waphefumulela umphefumulo wakhe kuAdamu. uAdamu waseba umphefumulo ophilayo. uAdamu wayewubumba engenawo umphefumulo ophilayo. After uNkulunkulu efake ubuyena bakhe phakathi kuAdamu, uAdamu waba umphefumulo ophilayo. uAdamu had only one job, ukuthi adle yonke into ekhona ekudeni, kodwa angasidli isithelo sokwazi ukubi nokudla, ngoba uzofa. uAdamu wasidla isithelo sokubi nokudla, wafa uAdamu bazalwane. Ufe kanjani uAdamu? uAdamu ngalesikhathi edla isithelo sokubi nokudla, kwangena isono phakathi. Isono sihlangana noNkulunkulu. So the immortal nature of God left his body. Same time. Kuphakade kaNkulunkulu baphuma kuAdamu ngaleso sikhathi uNkulunkulu ayeshilo. Kwasala uAdamu ofayo. Umzimba kaAdamu waqala waguga wabola, wagcina wafa. uAdamu wadlulisela lokho kubola nokuguga komzimba kuthini, ingakho sizalwe ngokwenyama siyafa. Umuntu wokuqala uAdamu. Emva kaAdamu wafika uJakobe. Mangabulizwa again kuGenesis 32 uzofunda ngokuthi uJakobe wabambana nendodana yomuntu usubonke. Wangayidedela. Yathi ngidedele sekuzosa, wathi ngibusise. Amen. Wasesethi uba igama lakho wathi nguJakobe, wathi usuyobizwa Israel. Isizwe sakho sokhiqiza indodana yomuntu. Indodana yomuntu ya blessa, yabusisa uJakobe ukuze in the future indodana yomuntu iqhamuke kwi-lineage kaJakobe. Amen. So the same way uMoses walingwa ensimini yaseDeni, uIsrael walingwa ehlane. Benze njani? Bahluleka njengokuhluleka kukaAdamu. Balinga bahluleka, athi uNkulunkulu esebakhiphe eGibhithe wavula ulwandle phakathi, banyuka banqamula iRed Sea, bangena ehlane bahamba for 40 days, for 40 years before bangene elokhunjeni ezweni lesithembiso. What happened ukuthi baqala bathi bekungcono eGibhithe la sisuka khona. Emva kwalokho benza izithombe zabo. Akukho noyedwa labo wangena ezweni lesithembiso. Was not worship idols. Alinge ngoba uNkulunkulu nomoya oseSquare. Baha uJesu wayengena amajinsi kaMaria.
Well,